Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Gogo Skhotheni unento ayichazile ngamaphupho le esijwayeleke ukuyibona ku social media mawukuthi mhlambe bakhona obalandelayo abayizangoma ku social media kunalento eyenziwa abantu angazi uma iwumkhuba noma iyiqiniso yini kodwa nje izangoma eziningi ku social media bona bengayifakazela lento ukuthi kunabantu mhlawumbe uzothola ukuthi bawu10 athi gogo ngikuphuphile gogo ngicela ukukhuluma nawe gogo ngikuphuphile uyichazile uGogo Skhotheni ukuthi yenzeka kanjani ke le uzogcina usuphupha yena noma uphupha ezinye izangoma. Ngicela ukunikeza ke le example yami engasile yephupho. Nephupho nami iphupho engaba nalo isonto lonke ukuze uzobona ukuthi yenzeka kanjani lento. Usichaze nje ngicabanga ukuthi kuzoba indlela elula yokukuchazela. Kune movie esabisayo. Le movie le konje thini iFriday the 13th uJason umbulali kule movie ukuthi ngeke ngichaze yonke uJason washona ngicabanga ukuthi indlela ashona ngayo njengoba ebuye ezobulala abantu iyo le eyamhlukumeza ngathi waphoseka emanzini ehambile bekwi-camp mangilandela imovie ngifunda engathi uJason eseyingane shithi abamnakanga waphoseka emanzini lapho wafaka buhlungu mayefaka buhlungu shithi uJason wabuya ezoyibuyisela mayese ebuya ngathi le ndawo le i-cursed makubuya uJason ubulala bonke nje abantu abafika bezovakasha la ekugcineni ugcina ephelela emanzini okusho ukuthi la afa khona. Kwenzakalani ke kumuntu ohleli phansi ebuka le movie ngahamba ngayobuka ikuphi le ndawo eThekwini sengikhohliwe ngakho ngayobuka khona ngoba kuyimovie enkulu nje even nawe mangathola isikhathi useshe online uzobona ukuthi leyo movie leyo yadayisa kakhulu kangakanani nobukhulu bayo kuyasabisa ke kodwa uJason. So angithi ngihleli-ke nami ngiyabuka ke imovie la ku big screen nabantu kumnandi sisahleli sikhona isikhathi sokuthi ngizohamba manje ngendliniki ngizolala ebusuku. Ngalala ebusuku angilalanga. Ngangithi bangihlala embedeni nangu uJason. Hayibo. Ngingayazi into engizoyenza ngivuke ngithandaze angixoxela manje ngitshela ukuthi kwazi waphoqa ukuthi khona ngithi khona amanye amantombazane ayehlala ayerenta la engihlala khona kaze ngahamba ngaya kubona ngoba angikwazi ukulala nangu uJason. Ngithi ngenzani akunankinga ukuthi nje usuku lami lizohamba kahle angithi shuthi lento ebengiyibuka kwi-movie igcwele la ekhanda uJason ula nakhona ukuthi ngaze ngasesho ukuthi bekwenze njani uJason ebulale abantu kanje kabuhlungu ngase ngayithola ke sengiyifunda phela ngoba imovie angithi baye bekuchazela ukuthi imayelana nani lokhu kuyini hayi uJason wangihlupha isonto lonke. Mangithi nje sekuyisikhathi sokulala makumele ukuthi ngivala amehlo nangu uJason emeceleni kombhede phambi kwami noma ngithi ngiyalala akekho kodwa uJason ngoba uJason ngimbone lapha kwi-movie and le movie isasekhona ekhanda ngoba namanje nje angikhohlwa iyona movie engeke ngicabanga ukuthi awu2 ama-movie nje akangihlukumeza into engingayazi. Iyona movie engaxoxela ngendlela le engahlukumeza ngayo isonto lonke engalali and vele kubulima ukuthi ungatshela abantu ukuthi hayibo yazi angilali ile movie. Yini ke yenza ukuthi sonke leli sonto liphele ngibuka uJason ihlalile lento engiyibukile. Ngayicabanga futhi ngaze ngafuna ukuyifunda ukuthi yini uJason ebulala abantu kabuhlungu kanje ngayithola. Ngapha ku social media kunoGogo Skhotheni oba live ngo8 and maye ba live ngo8 njengoba eyichaza nje yena wena uyambuka kanti mhlawumbe mawumbuka unenkinga ethile oyilindele ukuthi uGogo Skhotheni uzoyithinta ngoba uyisangoma uyinyanga uzokhuluma ngayo mase uthola isolution. Kwenzakalani ke mawubuka uGogo Skhotheni everyday usekhona phela ekhanda uGogo Skhotheni usekhona ekhanda and nawe uzevele unethemba
Kufana ngisho ngizothini, ufana nje nomuntu oseklinikhi. Uyazi ukuthi eklinikhi uzothola amaphilisi alento ekuphethe. So ubuka ugogo Skhotheni ngoba vele ulindele ukuthi uzokhuluma ukuthi hayibo yazi manilunywa kakhulu emhlane anogeza ngento enje. Angithi wena lobo umbuka ulindele lokho. Uselobe egcwele kugogo Skhotheni ekhanda ngoba ingqondo iyagcina wena sewubhubha ugogo Skhotheni. Mawusumphupha-ke usuthatha ngokuthi ugobela sekufanele ukuthi ngiyothwasa-ke. Kanti akuseyona-ke. Uyichaze kanjalo. Njengoba nami ngikutshela nje, Jason ngamphupha isonto lonke. Kodwa uJason wayengekho ndawo, wayengekho endlini. Futhi-ke ingekho nami into engangizoyenza ukuthi ngikhohlwe uJason ngoba yimi engihambe ngabuka le movie. Hawu kwakuze kukhale ngisho le sound yakhona mayiseza uJason yithi kwenzakalani Nkosi yami. Ngicabanga ukuthi ngizokwenza njani. Kusho ukuthi angilale emini ebusuku ngingalali ngoba phela yonke enye into iyenzeka ngosuku. Isikhathi sokulala-ke la uJason aqala khona ebe busy njengoba esuka busy emovini. Evele efike kanjalo kuze kukhale nomsindo wakhona nakhona la ngibuza ukuthi Nkosi yami. Ngabona lapho kusho ukuthi ngiwiki ukubuka lama movie asabisayo. Ibuke-ke wena ulalela ugogo Skhotheni everyday mhlambe udlisiwe uyacabanga ukuthi ufuna ukhipha idlisi kodwa mawudlisiwe awazi. Ngizwa kanjalo nami. Umuntu odlisiwe akazi akaboni nje yonke into inormal. Mhlawumbe ngithi unesichitho-ke. Isichitho into obonayo ukuthi le umzimba wakho awunje iyakuluma injani. Ulindele ukuthi ugogo Skhotheni uzothinta indaba yesichitho esho ukuthi kwenziwa njani. Usale-ke usunogogo Skhotheni ekhanda lakho. Mawusunogogo Skhotheni ekhanda lakho sewuyalala nangu kuseyavela. Esinye isikhathi uzovela ekhuluma ungamuzi ukuthi uthini kodwa phela ade umbuka. Yilokho-ke ingqondo yomuntu isebenza kanjalo. Kufana nje njengoba masuka ufundela ukuthi uyobhala ugxisha usugxisha. Kulaba abangafundeli uku-understand abafundela ukuthi nje uzofika ebhale ephepheni. Yenzeka kanjalo-ke into. Manje la mawulele iyabuya-ke ibe ividiyo leyo esivela ngephupho. Akufani-ke naku-exam ngoba ku-exam usuke ubhala phansi ubuyicula lento. Angithi nize niyicule. Uyicule. Ngesikhathi uyicula la ekhanda uyayibhala la phansi ephepheni. Igcinwe yini lento? Igcinwe imqondo wakho. Memory leyo. Ngapha kugogo Skhotheni uyakhuluma masulele ebusuku uyazazi nje impahla zakho uhlezi uyibona ngoba uyambuka kuma-video useyavela-ke kanjalo. Mayesevela ebusuku usuthi wena gogo angazi ukuthi ubuthini kodwa ngikubonile gogo ukhuluma kodwa bengingakuzwa ukuthi uthini. Lapho naye ngeke azazi ukuthi uzothini ngoba phela vele awumzwanga ukuthi ubethini. So uyahlupha-ke manje uyahlupa yonke indawo la evela khona ugogo Skhotheni. Gogo ngikuphuphile. Mina ngithi yabo nje ukube sinayo umoya wobugebengu thina abanye-ke ukube nje nathi-ke yabo siyazenza nje siyafuna ukuthi sibe nobugebengu. Ave kulula ukugebenga abantu. Kulula. Yabo khona lento ethi how to sell. Udayisa kanjani? Udayisela bani? Kuphi? Mase-ke niyakhala-ke. Ngoba ngempela mangalobo uthi gogo ngikuphuphile mina ungitshela la ngishodelwe u5,000 ngeke ngiyenze iplan yokuthi ngiyijike yonke lento yakho ulobu ubelesela ukuthi gogo ngikuphuphile. Ngeke ngiyenze yini iplan? Sengiyabuza. Ngishodelwe u5,000 wena uyeza and ngiyabona ukuthi hayi cha lo desperate ngempela. Ngeke phela ukuthi kuwona wonke ama-post lobethi gogo ngikuphuphile. Angeke ngikusebenzise yini lokho. Ilapho-ke indaba. Bese ngichaza ukuthi ugogo Skhotheni uthe yini eyenza ukuthi niphuphe izangoma niphuphe inyanga. Siyababuka vele lapha ku-social media. Angithi sasimbuka nje nomkhulu waseThekwini wakhetha ukuthi ehambe yobhukuda wabuye esebuya nemali. Ayisebuya nemali emanzini ubuya nama-notes. Ngithi mina angeke hayi ngamane kuthiwa izokwenzeka ngeke kube ama-notes. Ukube bekuyama-coins
bengizoyichaza mina ukuthi mhlampe yenzeke kanjani ukuthi-ke mhlampe siyamkholwa-ke kancane iyasondela kwiqiniso. Manje usuke wabuya nama-notes emanzini, ishiya nje yokuthi kwakuwuplastiki. Kwenzakalani-ke made ukhuluma iphutha? Yabo uma ukhuluma iphutha sekufanele phela manje ukuthi uphithizele uhambe u-explain. Phithizela-ke manje ufuna yonke i-radio station into eyenzakalile ukuthi ufuna ngisho ukuvela ko-SABC News manje uchaza ukuthi uyenzele lento ngoba besingekho isidingo. Kodwa manje ngoba isiyenzakalile and abantu manje bayibona ukuthi ngeke akusiyo, akwazi ukuthi kube yiyo ngoba emanzini kusukela kudala iy'nganekwane zakhona nezinto nje sizizwa sixoxela zona. Abantu abenza izinto emanzini bafaka ama-coins. So uma befaka imali le ecobezelayo R2 or R5, uma komunye umakhosi noma omunye ugogo efuna ukushaya usengasho nje ukuthi abasekhaya bafikile bangitshela ukuthi abantu sebefaka imali eningi kulamanzi. Bona-ke bayiqoqile, ahambe kalanda u-R5 noma kuwowabakhe, ahambe kabuye no-R2, no-R1, no-R5 lapha emanzini. Isitori sakhe sithini? Sithi ngivele iphupho elithi abantu kulo mfula bahleze becela izinto, bephosa kanje imali nezinye izinto ey'hleli kulo mfula. So mina-ke abasekhaya bathe angingeni, bona bazoyithatha le mali bayiqoqe beyibeke ndawonye. Hhayi thina singathi inganekwane ekhona-ke leyo, kodwa leyo ukuthi ubuye noplastiki onama-notes emanzini, asivale la. Iyakhulumisana nayo le nto webantu. Yikho nje abantu bezosho ukuthi avukhuluma. Mase ngiyibuza ngathi ungazelaphi ngoba phela mhlawumpe nje noma usungibona ngithule uma ucabanga ukuthi ngiyathula.